Ngithanda ukuthi nginibingelele ngiphinde ke futhi nginamukele khona la kuZimi Live sengiphinde ngabuya ke futhi nezama telenovela hlala nami ngikuzele nazo. Namhlanje ngiphethe kamathiza ozalo akulona ke leli week esikulona izinto ke nje okumele kuyilindele lapha kuZalo. Ngizoqala ngendaba ke ethinta uNkazimulo. Ngiyathemba ukuthi kababukeli bayibonile episode eyizolo la khona ukufika amadoda angaziwa lapha kwaMhlongo afika kadraga yena uNkazimulo azama ke lapha ukulwa naye kuGeja kodwa kuGeja nawo uhlulekile bathatha ke izinto basebedla phansi. So nazi ke mbukeli izinto ke ivela nguMathiza baveza ukuthi ke uNkazimulo uzoqala ke naye ehlanganiseke iqembu lakhe elizokhona ukuthi ke limlwele limvikele kulezi zitha zakhe angazazi. Bathi kuzocela ke insizwa uzocela kuSigidi uPhefeni uHawu ukuthi ke bemsize kulenkinga abhekene nayo. Okunye ke bakuvezile labaveza ukuthi ke kuzoqala ke kube nzima for insizwa ukuthi ke zivume ukuthi ke isebenze nayo uNkazimulo zimvikele. Babeke sebeveza la ukuthi ke insizwa zizoba ke nokudideka uma ke ithola ukuthi ke noNkazimulo naye akazi ukuthi ke kahle kahle obala babamfunayo obala babangene lapha kwaMhlongo bathatha ke izinto. Ngidlule ngelapha kwindaba ke thinta umndeni wakwaXaba la kuMathiza baveza ukuthi kamaphoyisa khona ke information abazoyithola ethinta ke lapha indaba yakhe kulili mayelana nokudubula yena ke uNjeza. Bathi kamaphoyisa azomjikela kuMondli azobuza ke nangendlela ahola ngayo lapha estation samaphoyisa sakwaMashu. Okunye ke bakuvezile labaveza ukuthi ke uMadlala uzobuza kuMadongwe mayelana noNjeza uzobebuza ukuthi ke ukuphi kwenzakalani. Bathi ke uMadongwe uzophoxa kabi yena kuMadlala. Ngidlule ngelapha kwindaba ke thinta uMbatha la bathi ke uMbatha uzogcina ke itholile indlela yokuxhumana noLadlamini. Bathi ke uMbatha uzohlela ngokuyimfihlo igxathu noma ngithi ke step azosithatha. Aphelalana ke mbukela Mathiza lokuzala kulona ke leli week esikulona ngiyophinda ke futhi ngibuye namanye ake ngithi ke nje danke ngiyazi bongela.